Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis, which by the way guys is the last episode of the season, and unfortunately it's not going to be renewed for another season, so this is it you guys. So anyway, this episode starts off with uVusi and uGcina basekamereni labo. Remember guys, uVusi found out ukuthi uGcina has been sleeping with his enemy. So uVusi then looks at uGcina and he says, "Ubungihambela amanga." uGcina then says, "Ngiyaxolisa, bengaqondile ukuzwisa ubuhlungu." She starts crying there, you guys. uVusi then says, "Senilale kangaki?" uGcina then says, "Angizwanga." uVusi then says, "Ungizwe kahle, ngithe senilale kangaki." uGcina then says, "Ngiyacela, ungangenzi njena." uVusi then says, "Khuluma Gcina, khuluma man. Ngithe ngibheke emahleni mengikhuluma nawe, ngithe senilale kangaki, uphi, nini, kanjani." uGcina's just crying there guys. uVusi then says, "Khuluma Gcina, uzama ungitshela senilale kaningi ngaleyo ndlela that uyahluleka ukungibheka emehlweni ungitshela ukuthi senilale kangaki." Guys, uGcina doesn't want to say anything. She's just crying there. uVusi goes on to say, "Gcina, uyenza kanjani into efana nale? Ungumuntu wesifazane onjani wena?" uGcina then says, "Ngiyaxolisa." uVusi then says, "Wazi kahle ukuthi uPhakamani angimfuni nala ehambe khona. Angikwazi ngisho ukuhlala endlini eyodwa naye. Wena uyamthatha umfaka embhedeni ulala naye Gcina." uGcina then says, "Ngiyaxolisa Vusi, ngiyaxolisa, bengaqondile." As she's continuing there, uVusi then says, "Gcina, uyenza kanjani into efana nale? Waze wayiphula inhliziyo yami Gcina. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ayikho into ebengeke ngikwenzele yona emhlabeni. When others turned their backs on you, mina ngama nawe Gcina." He starts crying, you guys. You can see shame, guys. uVusi, yo, I dare it, guys. He goes on to say, "Baxasha la ekhaya, ngakulanda, ngakubuyisa muntu wami, ngakufaka la endlini. Iyona ndlela yokumbonga ngayo le, kulungile. Ngoba shuthi kuyacaca ukuthi yonke into la ekhaya nonke nje yazini. Cela ungizwe kahle. Angeke ngiphinde ngikuxolele. Siyazwana." uGcina then says, "Ngiyaxolisa." uVusi then says, "Nangelodwa ilanga ungakulindi usondele kumina. Siyazwana." uGcina then says, "Ngiyaxolisa senwa sami." uVusi just walks out and the scene just ends like that. Guys, yaze yabhlunga indaba. Anyway, next scene we see uKwenzo. He is sitting next to uSibongile in the cafeteria area esikoleni. So he then says, "Ngicele lo assist wase cafeteria ukuthi akwenzele ngale ndlela oyithanda ngayo." He puts down the coffee. uSibongile, you can see ukuthi she's not in the mood shame. She looks down. uKwenzo then says, "How? Yindaba Sibongile, wamuncu nje." uSibongile then says, "Ngiyabonga ngecoffee Kwenzo." uKwenzo then says, "Okay, ngiyabona. Usaphatheke kabuhlungu ngalento eyenzeke izolo ebusuku. Sibongile, uyazi ukuthi ngiyakuthanda." uSibongile then says, "Kodwa umndeni wakho awungithandi Kwenzo." uKwenzo then says, "Bayakuthanda Sibongile." Sibongile then says, "Abangithandeli wena Kwenzo." "Kwenzo, ngiyazi mina ubuhlungu kanjani ukuzizwa ingathi you are not loved and you're not accepted. Ngiphuma kuyona mina leyo nto Kwenzo. uMamDeliwe i-stepmother sami uyazi kade ngiphatha kanjani. Ayikho into engayizamanga ukuthi uMamDeliwe angamkele, but it was all futile. Kwenzo, kungenzeka umndeni wakho ufuna ungiphatha ngale ndlela efanayo. Izinto engizenzayo, izinto engizizamayo, imizamo yami yokuthi bangamkele, bangithande, it feels like konke lokho ngeke kungisize ngalutho. Akushintshi lutho Kwenzo." uKwenzo then says, "Okay, ngiyaxolisa Sibongile ukuthi bakwenze uzizwe ngale ndlela ozizwa ngayo. Ngiyakuthembisa ngeke kuphinde kwenzeke." uSibongile then says, "Awukwazi ungithembisa into efana naleyo Kwenzo." uKwenzo then says, "Ngiyazama Sibongile ukuthi ngenze izinto zibe ngcono. Kodwa nawe uyazi uma ukuthi unekhanda eliqine kangakanani." uSibongile then says, "Kwaze kube yinini Kwenzo? Into ozama ungitshela yona yukuthi kumele mina ngamkele nje uyohlala kunje. Ngamkele Kwenzo ukuthi ngeke kuphinde kushintshe. Ngigwinye nje noma kubaba Kwenzo." Kwenzo then says, "Okay ke, lalela. Lento iyangifrustrate njengoba nawe ikufrustrate Sibongile. Unganjani Sibongile if we could? I mean, like, let's go out for a weekend, okay? Siye kwi-vacation, sihlukane nale drama, uthini?"
uSibongile then says khona-ke uzwakala njengomqondo omuhle lowo. Kodwa-ke kuyafana Kwenzo, uzowenza njani umsebenzi wakho? Kwenzo then says, I know, ngizofundela endlini. Plus, ngizokwenza isiqiniseko to book 2 separate rooms. uSibongile then says, angilifuni mina ikamera lami ngedwa. uKwenzo then says, how? I thought ukuthi kuzokujabulisa lokho. uSibongile then says, cha Kwenzo, akukho umuntu engimthemba njengawe emhlabeni wonke jikelele. And then they kiss and the scene just ends like that. Next scene ke we see uPhetheni and uNjengaye basembhedeni, guys. They are cuddling by happy, guys. uPhetheni then says, yazi bengisengikukhumbulile lokho. Ukulala nje phezu kwesifuba sakho ngilalela inhliziyo yakho uNjengaye ahleke. uPhetheni then says, kodwa ngiyaweza amehlo akho athe ntshola kumina. Ucabangani? uNjengaye then says, yeah. Ubuwazi nini kanjani? uPhetheni then says, ngazi nini ukuthini? uNjengaye then says, ukuthi mina ngingubambo lwakho. uPhetheni then says, ngiyabonga sibalikhulu phakade lami. So fasilahlane wami. Ngiyabonga yonke leminyaka edlulile. uNjengaye then says, yazi I thought isoka lamazi yimina. Kodwa hayi wena, you take the trophy. I will always choose you Phetheni. Kuyohlezi kuwena. Unguwe sithandwa sami. uPhetheni then says, ngiyakuthanda nami. As they are about to kiss, guys, then there's a knock on the door. The nurse lo ogada uNomalanga then says, madam, uNomalanga, madam, uhambile. uNjengaye then says, yo, guys, he is drained by the drama that uNomalanga is bringing to this household. Next scene, we see uBaba uVuma with the family. Remember, he did say ukuthi he wants to make umcimbi for uVelaphi and uSangweni. So I guess this is it, because everyone is there besides uSibongile. uSangweni is there, uVelaphi is there, uSamke is there, uBaba uNtombela is there, uKhuzwayo is there, uSipho is there, uNokudla, guys, on the table. And then uVuma then says, lo mcimbi lona sibonga oTeneza, oGoba, oMageza ngobisi. He starts saying the clan praises, guys. Goes on to say, ukuthi basisingathe sonke lesisikhathi ngiyafisa ukuthi kunina lo muzi nami akuwona wami, unezalukazi namakhehle awubhekile. Kodwa bantwaneni bami, ngifuna ukuthi kunina ikhaya lenu leli. Ikhaya yikhaya ngabantwana. Ngikhuluma nabantwana bami la, uVelaphi, uSibongile, uManqoba, uSangweni noBabsi. You can see uSamkebe noBabsi are smiling there for the fact that uVuma counted uBabsi as one of his own. uBaba uVuma goes on to say ukuthi ngiyazi oTeneza bayajabula la bekhona. Ngifisa ubabonga futhi ngokungilethela ingelosi yasemhlabeni, umkami, umpangazitha, usamkelisiwe, Mantombela Mbambo. Wafika kulo muzi nokukhanya nethemba. Noma ngabe umdali angangikhumbula manje, I will rest knowing ukuthi ikhaya lami will always be filled with light and warmth. As he's speaking like that, guys, uSamke's phone rings. uVuma goes on to say ukuthi ingane zami ziyohlala zinekhaya, ikhaya lenu leli. uSamke then says, sorry sithando sami bengicela ukulibamba. She excuses herself. uVuma goes on to say ukuthi sengikhulume kakhulu. Uma ningangikhuzi kuyoze kushone ilanga. Cha ke, nazi ibiliboto, ngithi mina asidleni. Asibambisaneni, sithokoze. Then everyone ngempela, guys, people get seated. They are ready to eat uKhuzwayo ngalana. Then says, Sangweni iza noSawuti lapho. uBaba uNtombela then says, uKhuzwayo yidla wena, uye kubanga umsindo lana. uKhuzwayo then says, awuthule wena. uVelaphi is saying that Sangweni uyingane, hamba uyohlala laphayana kusofa. Guys, as they busy with all this commotion, angithi uSamke usebusy efonini ecingweni. So uSamke is busy there speaking on a phone call. She then says, ngiyazi, ngiyaxolisa ukuthatha isikhathi ukufonela. Izinto ngalana zibusy kakhulu. Kodwa ngiyakuthembisa, iproject yethu hayi iyancengeka. It will all fall into place. And uVelaphi, guys, she comes towards the door and she's eavesdropping on this conversation that uSamke is having. uSamke goes on to say, yeah,
nale ndoda eyangithembisa ukuthi le ndlu izobiza ngegama lami. So nje yonke into ihamba ngendlela. So ngiyacela, xela ubekezela, sesiseduzane manje. Okay, mwa nami futhi ngokunjalo. Sengijahe ukubona. Okay, my prince. And then the scene just ends like that. Guys, which means all this time uSamke has been double-crossing uVuma. Hayi uVuma, aboTeneza. Hayi guys, aboTeneza are not doing the things that they need to do for ubaba uVuma, because what do you mean this is the second woman that is playing him nje kanjalo? Next scene there we see uNomalanga parking lot, guys. She ran away there from the Dlamini mansion. They were looking for kanti uNomalanga ula parking lot. Shooting, she knew ukuthi uKwenzo is going to be la parking lot, or she has a tracker or something, because we see uSibongile appearing and uphethe amabhegi wakhe. Remember uKwenzo said ukuthi uSibongile and him should go on a weekend away or a vacation, so it looks like that's where they were going. So Sibongile sees uNomalanga, and then she says, Nomalanga, ufunani la? uNomalanga then says, ulala kanjani ebusuku Sibongile, knowing that you broke up abantu ababili abathandanayo. uSibongile then says, Nomalanga, isikhathi somsangano anginaso sis. Uma ucabanga ukuthi I'm still that old Sibongile ozokuyeka umbhulishe nje kanjalo, you're wrong. Time has changed. Ngeke ngidlale wena mina. uNoma then says, you stole my life. Impilo yami, injabulo yami, uKwenzo wami, ukho konke ke. Awuzange uxolise. As she's speaking like that, uKwenzo aqhamuke, and he's like, yey, ufunani la wena uphume kanjani? uNoma then says, I don't understand you. Uyangithatha, ungihlalisa nawe, uthi you want to help me, but you are here running off with her again. uKwenzo then says, Nomalanga, ngithe ufunani lana? Nomalanga then says, lutho. uKwenzo then says, Masambe Sibongile. Ayike uSibongile benoKwenzo. They go, guys, they're walking towards the car. As they're walking towards uKwenzo's car, guys, uNomalanga is so furious. She hops back into the car she came with, guys. She starts the car and she puts her foot on that accelerator, guys. And she's heading towards uSibongile. When uSibongile and uKwenzo turn their heads back, because they can hear, but there's a car coming at speed. All we see is uKwenzo saying, Sibongile, and uNomalanga bumps uSibongile, guys. She continues driving kanjalo. uKwenzo uwenene on the other side of the pavement, or at the other side of the parking lot. uSibongile is on the other side. uNomalanga is smiling, guys, as she's driving off. Next scene there, uVusi is sitting in the room just staring into thin air thinking, guys, when uTrina joins him. So Trina then says, Thandwa Sam. uVusi then says, Trina, anuhlukane phansi nami, ayikho into esizoyilungisa lana. As they're speaking like that, they can hear man a commotion. Umkhize is like, mele uhambe wena. We hear uPhakamani's voice saying, ngeke ngizwe ngawe mina. He enters igumbi, he enters uVusi and uTrila's private space, their bedroom. Umkhize then says, awuvumekelanga ukuthi ungene lana. Vusi, ngizamela ukumvimba lo muntu, akezwa. uVusi looks at uPhakamani, elizaba ucabanga ukuthi wenzani wena. uPhakamani then says, angizili uzolwa lana, ngizolanda umuntu wami. uVusi then says, yey wena, akekho umuntu wakho lana. uPhakamani then says, Trina, awumtshele yonke into esiyenzile. Mtshele yonke into, Trina, mtshele. uTrina doesn't even know what to say, guys. uPhakamani goes on to say, noma ufuna ngimtshele mina. uVusi then says, Trina. uPhakamani then says, ngoba yonke into esiyenzile mina nawe zizinto ezenziwa abantu abathandanayo. uVusi then says, Trina, ngifele utshele lo mgodi lo ukuthi awusamthandi. uTrina then says, ngiyacela, cala nimeni kancane, cala ningimele nje. uVusi then says, Trina, angithi uthe wena awusamthandi lo, mtshele ukuthi awusamthandi. uTrina just keeps quiet, you guys. uVusi then says, khuluma Trina. uTrina keeps quiet, guys. uVusi says, Trina, khuluma. Oh, okay ke. Isilima yimina lana. Sonke lesisikhathi ngenziwa isilima. uPhakamani is smiling that time, guys. uVusi goes on to say, nina ningazi kahle. Wena Phakamani, ungijwayela kabi wena. Umkhize then says, Vusi, hisa umoya. uVusi then says, wena,
Uzokhombisa ukuthi ngingubani namhlanje. He tries and fights, guys, or he tries and hit uPhakamani, but uMkhize is holding uVusi. uVusi then says, Mkhize ngiyeke Mkhize. uMkhize zathi, Vusi, yehlisa umoya. uVusi zathi, wena awubazi abantu wena. Ngiyeke Mkhize, ngithatha isibhamu sami ngibulala lenja lena. uMkhize zathi, Vusi, ngiyacela ungayenzi into ozozisola ngayo. Yehlisa umoya. And the scene just ends like that. Guys, even if uThina wanted to be nephakade like uPhakamani, this is not the right way to treat uVusi. I feel like, uThina shame akanasimilo. The fact that she's just standing there and she's not saying anything and uPhakamani is busy smiling there. I get, guys, back to the scene kaKwento, guys. We see uKwento getting up from the floor, running towards uSibongile, guys. uSibongile uthwele igazi on the one side of her head, her ear, her dress. You guys, uKwento picks her up, he puts her on her lap. He's like, Sibongile, vuka, Sibongile. Ngiyacela, sithandwa sami. Ungangishiyi. Ngiyacela, sithandwa sami. uSibongile opens her eyes slowly, guys, and she's like, Kwento, ngiyabonga ngako konke. uKwento is like, ngiyacela Sibongile. Sibongile goes on to say, ungifundise uthando, wangitshengisa umhlaba. uKwento then says, Sibongile, we have a lot that we still need to do. Sibongile, nami ngiyakuthanda. And the scene just ends like that. Taba, guys, uSibongile dies. Guys, the way I am so bored at the ending of Sibongile season 2. Like, there is so much injustice that happened. Number one, uBaba uVuma. uSamke has been cheating on him all along. uSibongile, guys, she never gets a happily ever after uKwento. She didn't even get to graduate school and it ends like this. Guys, I am so annoyed. It just feels like these writers, did they not know the season was coming to an end? Couldn't they give us a happily ever after? Guys, I think it's a good idea that season 3 is not coming back, because if we are being quite honest, this whole of season 2 was just flat. Season 1, guys, the storyline had this whole story kaSibongile and the Dlaminis, it had such great potential then by Marsha. Anyway, let's park it right there, guys. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge, and I'll see you guys in the next one.